Ngiye ngizwe kuthiwa uma kunamakhempu ekuseni mase kumele kuyohlolwa kuthiwa ezinye iy'ntombi ziyabaleka, kwenziwa yini lokho? Imvamisa kuye kube yintombi zakwezinye izigodi, hhayi lezi zakuleso sigodi lezi kusuke kubanjelwe kuzona ikhempu, ngoba lezi zakuleso sigodi zisuke zazi vele ukuthi ugogo walapho uyazi vele ukuthi asizona iy'ntombi. Kuke kube yintombi ey'qhamuka kwezinye izigodi ezisuke zifuna ukuzobona ukuthi labo ogogo laba abahlola la ogogo abahlola ngokweqiniso noma ngakamanga yini. Yingakho kusuke sekuqhamuka lento ukuthi kuthiwa iy'ntombi zifaka o-R100 zikhokhela ogogo abahlolayo ukuthi bathi bayintombi bengazona. Ngabe-ke eziphi iy'mfundiso enizitholayo emhlolweni? Ukuthi mawuyintombi kumele uziphathe kahle. Uziphathe kahle, kubonakale nje ukuthi uyintombi yakwabo nje. Ungathi uyintombi kodwa intombi ihamba emathaveni. Kuthiwa intombi kodwa intombi etholakala ebusuku ime nabafana, ekuseni nabafana. Funa uhloniphe isithunzi sakho, ube yintombi futhi uzigcine, uhloniphe nje abantu abadala kunawe nabancane.